Tota Senphinde Latuma Ilozi lodumo izile lidume KwaZulu-Natal kwavele kwanyakaza iSouth Africa neAfrica kanye nomhlaba wonke jikelele. Gama lami ngiko Mr Friday yabantu. Ake ngenze kanjena ake ngiqale ngokubalekile ake ngibingelele kuwena mlaleli ngimkhonzile nobalekile. Sawubona unjani? Angethemba uyaphila. Mlaleli namhlanje ngicela ukwethulela ngokukhulu ukujabula, ngokukhulu ukuthokoza nangokukhulu ukuthobeka. Ngicela ukwethula uhlelo esizolwengeza kulezi esinazo. Lolu hlelo luzobheka izindaba ezenzakalayo ezweni lethu esilakhele ngaphandle kwalezi zobuciko. Ngicela ukwethulela uhlelo esolibiza igama lalo sizothi EZIPHAMBILI. Okay mlaleli, ngifuna nje yonke into eyenzakala esizweni uyithole ngendlela ehlelekile, njengoba wazi ukuthi sinohlelo izwi lamaciko okwelapho senza izinto zonke esuke zithinta abantu abasendimeni leyo zobuciko. Kulolu hlelo ke lolu EZIPHAMBILI lapho khona ngizobe ngikwabela ngokwenzeka ezweni, sikhulume ngakho, sixoxe ngakho, sibheke kungenzeka sigcine siqhamuka nama-solutions. Ngicela ke ulwamukele ngezandla ezimhlophe. EZIPHAMBILI zithi phansi ngokubulawa kwezinduna zesizwe, phansi ngokubulalana singabantu abansundu, phansi ngokubulalana KwaZulu-Natal. Bafowethu siyakhuza, sithi phansi, siyakhuza, siyawuhlaba, siyawulawula, phansi ngokubulalana kwezinduna noma ngokubulawa kwezinduna zesizwe, phansi ngokubulalana singabantu abansundu, phansi ngokubulalana KwaZulu-Natal. Ngana kwethu mlaleli ngimkhonzile, ake senze kanjena. Uyabona mhlasimbe ake senze kanje. Uyazi uma sikhuluma ngesifundazwe saKwaZulu-Natal, lesifundazwe sase KZN sibukeka njengesifundazwe esibhekene nenkinga, sibhekene nengwadla. Lesifundazwe sibhekene nenyakanyaka esingazi yolungiswa nini, ilungiswe ubani, ayilungise kanjani, ayilungise nobani ngoba nayo mayedwa angeke yenze lutho. Inkinga yokubulawa kwabaholi bomdabu, inkinga yokubulawa kwabaholi bomdabu, inkinga yokubulawa kwabaholi bomdabu. Uyazi mlaleli ngikutshele indaba ongayibuzanga kusukela ngo-2019 kuze kube manje iKwaZulu-Natal, iprovince yaKwaZulu-Natal, kule province KwaZulu-Natal sekubulawe noma sekusocongwe izinduna namakhosi angaphezu kwama-50. Izinduna namakhosi angaphezu kwa-50 esizisocongiwe KwaZulu-Natal. Okubuhlungu ukuthi yonke lento imile, ilokhu iyaqhubeka, iyabhebhetheka, iyaphambili. Njengoba komsomluko lona nje siphuma kuwona, lo msomluko esivela kuwona. Komsomluko kuphinde kwadutshulwa kwafa induna yobukhosi bakwaButhelezi, kwaphinda angene lapha endaweni kwanondayana kwaceza induna ebulewe umnomzane Sbongiseni Willson Buthelezi. Umnomzane Sbongiseni Willson Buthelezi. Induna ke ibineminyaka engama-51 kuphela. Uyabona mlaleli, lena ke yabasolwa angifuni nokuthi sikhulume. Le yabasolwa
noma abenzi bobubi. Angithandi ukuthi sikhulume ngoba icacisa ngokusobala ukuthi yonke lento kade yahlelwa, njengoba kuthiwa abasolwa bamhlasela esendleleni esigcawini samacala enkantolo yesizwe behlasela induna ebulewe umnumzane Buthelezi uSbongiseni Buthelezi. Njengoba kuthiwa abasolwa bamhlasela esendleleni esigcawini samacala enkantolo, okuthe noma esezama ukubaleka bavele bamkanga base beyambulala. Abasolwa ke abagcinanga lapho, baphinde balimaza wesilisa obehamba naye obengangene lapho. Lo wesilisa obehamba nomnumzane Sbongiseni Willson Buthelezi, okuyimanje lo wesilisa usesibhedlela uyalashwa. And futhi uyazi ngiyacabanga mlaleli, uyakhumbula noma uyizwile lena isigameko sangomgqibelo sangesabatha sangomgqibelo. Ngomgqibelo kudutshulwe kwafa unkosikazi Jabulile Joyce Makhosi obeneminyaka engamashumi noma eyisikhombisa nesishiyagalombili. Yena ke uhlaselwe esekhaya eSliving Donald eDanhouse. Unkosikazi Jabulile Joyce Makhosi, njengoba basolwa ke abangaziwa bemhlasele noma bamhlasela, bavele bavulela ngenhlamvu, kwagcina kulimala futhi nomunye wesilisa owaphuthunyiswa noma waphuthunyiswe khona esibhedlela. KwaZulu-Natal ibhekene nengwadla nenyakanyaka nenkinga esingazi soyithini. Inkinga esibhekene nayo eyokubulawa kwabaholi bomdabu. Ngenza kwethu uyabona kulezi gameko zonke umphathiswa womnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu, umphathiswa womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu, umfundisi Thula Sizwe Buthelezi, ukhuzile wathi kuyamkhathaza kakhulu, wathi kuyamkhathaza, kuyamlimaza, uthe kuyamkhathaza futhi kuyamlimaza okwenzeka esifundazweni saKwaZulu-Natal. Umlaleli, ngiyazi ukuthi una umbono, unaluvo, lenkinga mawucabanga, lenkinga singayilungisa kanjani? Wena ucabangani? Ucabanga ukuthi yini imbangela, yini edala ukubulawa kwamakhosi noma kwabaholi bomdabu kangaka esifundazweni iKwaZulu-Natal? Asikhulume mnalela ngazi. Ucabanga ukuthi isiphi isizathu njengoba kusukela ngo2019 kuze kube manje sekubulewe abangu50 yaphezulu nangaphezulu? Yini ngempela lengaka edala ukuthi kugcine sekubulawa abaholi bomdabu kangaka? Okay, mlaleli angimkhonzeli nobalekile. Angazi mlaleli, ngiyafisa sixoxe ngale ndaba njengoba lolu hlelo eziphambili iqala namhlanje, ngilwethula namhlanje. Ngiyafisa ukwazi ngawo ukuthi ucabangani, siqhubeke sikuphathele noma silethele zonke ezenzeke ezweni, siqhubeke nalolu hlelo noma hayi silivale sizosichatha nabantu washo njalo omunye umuntu. So ngiyacela sikhulume ngale ndaba ukuthi ngempela yini ledala ukuthi kubulawe induna zesizwe kangaka. Siphinde futhi naleli uveza umbono ukuthi ngabe lolu hlelo esilwengezayo namhlanje eziphambili uliza kanjani. Gama lami ngoMr Friday babantu, ngithathe leli thuba mnaleli ngiphakamisa izandla zombili, wayibona zedlula ikhanda. Ngiyabonga kakhulu, ngakhohlwa ngokutshela umngani umtshele naye atshele umngani, nomngani atshele umngani wakhe. Ngiyabonga mlaleli obalekile nengimkhonzile.